ngila Royal Showground vaccinating site ye-Department of Health. Ngilethe indodakazi yami neminyaka u-15. Into eyenza ukuthi ngimlethe nokuthi ngenze sure ukuthi uyakwazi ukuvaccinate. Asiqale nje ngokuthi uyicelele yena. Wathi ucela ukuzovaccinate, and I think kubalekile ukuthi izingane zethu sizenze conscious zikwazi ukuthi nazo zazi ukuthi yini ekwi-best interest yazo. Kodwa ngikuthathe lokho ngakujabulela kakhulu ngoba bekunginika ithuba lokuthi nami ngikwazi ukuthi ngithi nangithi kubazali abathatha izingane ziyovaccinate, ngikhuluma nami ngento engiyenzayo. Kubalekile ukuthi izingane zethu zivaccinate ngoba iyona ndlela le esisenayo kwamanje yokuthi sivikele ukuthi uma umuntu eba infected angaguli kakhulu. Siyazi ukuthi uma uvaccinatile noma ugomile akukuvimbi lokho ukuthi igciwane lingene emzimbeni, kodwa kuvimba ukuthi igciwane li react ngendlela ethize emzimbeni wakho. I wanted to vaccinate so I can keep myself and my family safe, and so I will be able to travel. What is your message to other young people who have not vaccinated? I think that they should vaccinate and they shouldn't be scared. Kubalekile ukuthi izingane zethu kakhulukazi lezi ezisafunda isikolo zihambe ziyogoma ngoba uma zisesikolweni ziba ziningi zihlangane kulula ukuthi igciwane lidlulele komunye lisuke komunye liye komunye. So siyafisa ukuthi izingane zethu ngempela zigome. Ngijabule kakhulu ke uma ngifika lana ngibona ukuthi baningi abazali abalethe izingane nabo izingane zabo, abanye bazilethe ngawana, abanye balethe ezimbili, and I think lento into okufuna siyibonge kakhulu ebazalini ngoba kuyakutshela ukuthi abazali kusho ukuthi sebeqalile nabo ukusibona isidingo sokuthi bagome. Siyacela nalabo ke abangakazilethi izingane zabo abazilethe zizogoma ngoba zizobe zisave impilo zazo, sobe save impilo zazo izingane but nezimpilo zabantu abakhona emndenini. So asiphumeni sonke ke sizogoma. Kunale age group ke kodwa esuka ku35 iya ku45 ayiyona ke egqoza impela, ayifuni inhlobo ukuthi igome. Siyacela ukuthi baphume bayogoma ngoba uma bona bengaphumi ukuyogoma kusho ukuthi ngeke sifike kule herd immunity esiyifunayo ka70% ngoba iyona group leyo noma generation enkulu kakhulu. Siyacela kodadewethu nabafowethu ukuthi abaphume bayogoma, bangalaleli zonke lezi zinto ezikhona kuma social media ngoba azikho scientific. Akekho umuntu oyiprovile, akekho umuntu ongama ngenyawo elilodwa athi kuyiqiniso. Inkinga nge-social media ukuthi noma ngabe ubani uyakwazi ukuthi avela afake istory noma verified noma singekho verified. So akufanele sivele sikholwe noma yini esiyibonayo just because ibhalwe phansi, ikakhulukazi ku social media. Siyacela ke bonke abantu ukuthi baphume bayogoma, baphinde futhi baphume nezingane balethe izingane zizogoma.